Sel. Eyami injabulo ngayifunga ngawe mhla ngikwamukela mina nginawe kweyami impilo necilongo kalizukhala. Kwasa saphuthazana nothando esibilini salibala nokulibuza kwinhliziyo lapho salifumana khona. Sadla sancinda nesithupha siphanga umdaka phendula. Uma uyezwa amazwi amphenduka sukungishiya nemibuzo ngazisa. Ngokuba le nhliziyo seyabanda ngamakhaza okuphila ethuneni ebekungakangcwatshwa kulo nokulindela kwalo bekungakaziwa. Lamakhaza ngibulala isibili. Usuku nenjabulo kangisakhunjuzwana imvelo kulokuphikisana okwahlezi kuphikisana namanxeba abhibhayo kwizinhlungu ezibuhlungu maqede kuqheke kubuhlakani kuhlakazeka amazwi kushayisana imizwa kuqhamuka izinhlayika ziqhakaze ngemibuzo engezuphenduleka ngoba thina sadukana isimilo sala nokwevuma nezinhliziyo zayithandela nogodo sibhekile ilanga lishona saba nje ukweqhaqha imidlinzo siyasiphendula izigqila zokufuna uthando selasihlamuka Thina sasibiyela ngobukhazikhazi. Salibala nokuba kuyinto uhambo lamaqaphela kulalela inhliziyo yona ethanda ngokungasingi ekujuleni kangizukuyiphakela. Idla la ithanda khona nowa umgodla ungangenso yenyoni. Uma kwenzeka ukhumbule emumva se akuvikele lamazwi ngokuba siyonqunywa kweyokubuyela emumva hlezi lokhu kweswela kuyobe sekufike kuvuthondaba lwalempilo abayenze indingiliza lapho uvuna khona okutshalileyo. Sanibona. Ah.